Ngibingelele umsakazi, ngibingelele abalaleli emakhaya. Isiqubulo esithi asibambisane siqinisekise ezokuphepha eThekwini namaphethelo. Yes, kunjalo mfethu, kunjalo Manzeni, siyabonga kakhulu mntaka baba. Now bekune operation ebeyade khona izolo just for ukudlula, ngiyazi mhlawumbe imininingwane eminingi mhlawumbe ngaka i-disclose but bekune operation ebekhona Albert Park and bakuna laba operation kanjena nani nisweni khona ezamaphoyisa ndokumnandi kakhulu vele nani akhona ama officer akhona lapha eAlbert Park ndikuthiwa kunesidumbu esitholakele lapho. Singaqinisekisa ukuthi kukhona okwenzekile noma ke mhlambe kusalindele ukuthi kuthintwe nabomndeni ngaphambi ukuthi kushiwe yonke into emphakathini. Sinenkinga ke labantu abahlala emgwaqweni sibabiza ama homeless. So I challenge esinayo lama operation lokho eqhubeke njalo ukuzama ukucleana ingxenye ukuzama ukucleana iTheku. Okay. Kulungile Manzeni mfethu, siyabonga kakhulu. Indaba ye bekubhize eThekwini kulempela sonto esiphuma kuyona, bekune event ebekade ikhona ePeople's Park, bekunomdlalo obukade ukhona futhi webhola. Kwahamba kanjani? Hayi akukho okubabazekayo, yonke into ihambe ngomumo, sinikeza ithemba abantu bayiphathe kahle kwaze kwaphela wonke ama events. Ayikho into esingathi nje ikhona eyenzeka incident, it was incident free. Yeah, all right, kulungile. Siyakuyimpela sonke yomhla ka10 kahle ngaleya weekend. Kunomdlalo omkhulu eThekwini and iTheku alivamisile ukuthola ke imidlalo ke ekanjena cishe lokhu imabhida yakhiwa. I think umdlalo wesibili lo mangathi angiphazame uphakathi kwePirates neKaizer Chiefs. Ngiyazi ukuthi nizobe nimatasa kakhulu ngoba abantu bazobe bekhona ndifuthi akusibona bonke ama supporters azokwazi ukungena enkundleni yezemidlalo uma ngicabanga because lamaqembu lawa anama supporters ke amaningi. Ngenhlanhla enkulu ke ngiyazi kuvamisa ukuba nama fan parks avamisa ukuba khona, kodwa ke ngishele kwena Manzeni sithini inhlelo zomhla ka10 so that ngizosheshe ngazi ngikwazi nami uyihlela. Inhlelo zethu sesiqalile ukuhlelela igame leyo mhla ka10 ephakathi kweKaizer Chiefs neOrlando Pirates. Siyaqonda futhi ukuthi umdlalo omkhulu kakhulu lo kufanele zokuphepha zibe sezingeni eliphezulu ukuze sigweme okwenzeka eEllis Park esikhathini esedlule. Inhlelo zethu noma ngeke ngidisclose yonke itraffic management plan isiready kuzothi ngesonto elizayo siyithule la bese sidiscusse nabalaleli. Kodwa engakusho nje ukuthi ezinye zezinhlelo esinazo ukuthi kulabo abangazokwazi ukuba namathikiti ngoba obvious azoshesha phele baningi kakhulu abantu. Kunenhlelo esizenzile zama fan park endaweni njengase kwaMashu eground lapha ePrince Magogo Stadium kuzothi lapha bese kuthi eMlazi eKingswell Team Stadium ngaphandle kwalama ground, bese kuthi eMpumalanga ibe lapha eMpumalanga Stadium. S4 izoba seBish. So silekelela ke ukuthi labo bezobe befisa ukubona ibhola belibuka esimweni esikhulu screen esikhulu abaphuthume kulezo indawo uma bengawatholile amathikiti ukuze bangazoyithola sebehleli ngaphandle noma benza isiminyaminya. All right, and then in terms of parking kumi kanjani? Ngiyazi ukuthi ninendawo enivamisa ukuba nazo la abantu abangapaka khona. Indawo seyihlelekile, ngingabala ukuthi angiqale nje ngilapha ngakumngeni ngoba abantu abaningi u64% uza ngepublic transport. Yeah. So sihlele lapha ukuthi kumngeni ekhona lomngeni izantsha ngase kuzoba nelane esiyivala lapho ibe drop off zone for abantu abeza ngepublic transport bathulule khona. Bese ukuthi uizantsha ngase suvale kube ngingangeneki ohlangothini lomngeni noizantsha ukuze le ndawo kube ilapho bezohamba khona ngenyawo sebeyongena egroundini. Kulabo ke abazofuna ukuya bayopaka eKings Park nase Virgin Active bazokwazi ukungena via uMasabalala Yengwa. Nakhona futhi uMasabalala nawo sizovala lapha ku Sandile Thusi na kuSimiso Nkwanyana. Kuzodlula kuphela laba abaya kopaka abazoya kopaka Kings Park Stadium nase Virgin Active. Bese kuthi iPeople's Park East iMastering Field bazokwazi ukungena kuyona enye ama parking enkulu ekhona but bazokwazi ukungena beqhamuka ngase Sun Coast.
Qhamuka seSuncoast sovula ama entrance awu2 kukhona elapha ku Sylvester Webster lapha phezulu bese kuthi enye izoba ngapha ngaku Battery Beach siwavula umabili la uma entrance ukuze kusheshe bese benqamule phezulu ebridgeini sebeyongena ngale bese kuzoba wonke ke asikusho ukuthi lama parking ayakhokhelwa akufani nobonhlamba uze rallyini kanjani ngoba uma uze rallyini ama political parties asuke ikhokhele le parking so izoba khona ke futhi parking on street elapha kuMngeni Road kuMngeni Road imigwaqo lemincane uyakwazi futhi ukungena lapho upake lapho and for those abayopaka egroundini imi kanjani bona bazosebenzisa yiphi lokhuzana bazongena lapha noma bazongena la egarage bagudle ngaphakathi bathi bese nihlelile le egroundini ngemuva ngalena ama VIP kuphela lawo labo ke bazothathwa amabhasi ebathatha eCentral Parking lapha eworkshop ukuthi fobe neticket le VIP yoma suite then uzokwazi ke ukuthi mawupaka imoto yakho lapha eCentral Parking sino parking right esuhlelile uzothatha abantu lapho bese bengena ngemuva amabhasi azobe behamba amabhasi odrive amabhasi bayayazi indlela ekuzohanjwa kanjani leya la egarage le edlula ehamba ngemuva egarage icashe le ndawo yabona yangidida le ndawo manzini kanti mina ngeke kwenzeka kanjani because kunomgaqo unqamlawo la kodwa ngabuya wonto yabathila kuyena nomphakathi ngangayisebenzisa namathi madoda kushesha kangaka kanti kulungile sabonga kakhulu ke manzini mhlambe umsakazi asinxuse khona into efa sinxuse la kulabo beza egroundini ukuthi one abafike early ibalulekile lento ukuthi bafike early bese befika bengena egroundini ngoba ukufika kwakho early uhlala emotini uphuze kuzoba sekusele u30 minutes noma 1 hour bese kuba nesibhudubhudu uyaphazamisa sivike lokho ukugxobana in stampage ngoba kungagcina sekunaleso simo umuntu usejaha ukubona igame iqala kanti uyeni bekade efikile ehleli bese kuba khona isiminyaminya nobhudubhudu nalaba futhi siyathanda laba abeza ngepublic transport bafika early laba bantu kodwa into efike yenze bafike bahlale lapha ngaphansi bahlale lapha kuMngeni bayiphuzele benze zonke siyanxusa kakhulu ukuthi fikani early siyakujabulela ukufika kweni early kodwa kusize uma ningangeni ngaphakathi egroundini